Hello friends, it's story time with Zulu Mama. Sanibona bangani, ingabe niyazithanda izindaba ezimangalisayo nezincwadi ezithokozisayo? Hlangana nomngani wethu omusha uZazi. Ngiyakuthanda ukufunda. Incwadi ngayinye iwuhambo olumangalisayo. Namuhla ngizonihambisa ohambweni oluthokozisayo. Kusho uZazi. Ngabe senikulungele ukuhamba nathi? Masihambe. Hayi ke, asiqale indaba yethu. Ngelinye ilanga uZazi uthola incwadi yomlingo. Le ncwadi ke yayikhuluma. Le ncwadi uyithola emtapweni wolwazi kwagogo wakhe. Izincwadi ke ziyindlela enhle, emnandi, ethokozisayo futhi esisiza ukuthi sithole ulwazi, siphinde sibe nobuhlakani. Ngabe niyakuthanda ukufunda izincwadi bangani? Ayibo, kwenzakalani? Kukhala uZazi emangele. uZazi-ke wayethuswa isimangaliso asibonayo ngokuthi incwadi yamane yazivulekela nje, yasiyaqala iyakhuluma. Ngizokuthatha sihambe uhambo lokufunda olujabulisayo, kodwa kuzomele uxazulule izinkinga ezithokozisayo ukuze uqhubeke ukwazi ukudlulela ohambweni olulandelayo. Kuphendula incwadi. Izama ukwehlisa umoya kaZazi owayethuke kakhulu ukubona isimangaliso sencwadi ekhulumayo ezivula yona amakhasi. Inselelo yokuqala ukubala. uZazi ke wathunyelwa ukuthi makahambe aye ehlathini afike abale izinkawu azibonayo. Ngokukhulu ke ukujabula uZazi uyagijima uye ehlathini uyaqala ubala izinkawu. Naye eyokuqala ngiyibona lapha phezulu esihlahleni. Nayi neyesibili, neyesithathu, neyesine, neyesihlanu, eyesithupha, eyesikhombisa, eyesishiyagalombili, eyesishiyagalolunye kanye neyeshumi. Izinkawu engizibona lapho zili10. Yebo Zazi, usebenzile. Usuzodlulela kwinselelo yesibili. Kusho incwadi ekhulumayo. Nangempela incwadi yamthatha yambeka kwinselelo yesibili. Lapho ebheka ubona uthingo lwenkosazana. Inselelo yesibili isifundisa imibala yothingo lwenkosazana. Ngaze ngajabula kubona uthingo lwenkosazana. Kusho uZazi ejabule kakhulu. Ngibona umbala obovu, ngibona noluphuzi, ngibona oluhlaza okotshani, noluhlaza okwesibhakabhaka. Ima kancane Zazi, ngiyazi ujabule ukusitshela le mbala. Ake ushiyele abangani bethu emakhaya ukuthi mabasitshele imibala yothingo lwenkosazana. Inselelo yesithathu sifunda onkamisa. Incwadi ke ithatha uZazi ihamba naye imise emafini. Uma efika phezulu ubona isimanga. Kukhona izinhlavu zonkamisa kanye nama-alphabets. Undiza emoyeni. Useqala ke uyabala onkamisa ababonayo. Ngithola u-A, no-E, no-I, no-O, no-U. Usebenzile Zazi. Masiqhubekela kwinselelo elandelayo. Inselelo yesine kulolu hambo ifundisa ngezilwane nemvelaphi yase-Afrika. Ngase ngajabula ukubona izilwane kade ngangifisa ukuzibona. Nayi indlovu, indlulamithi, kanye nebhubesi.
Kuyangijabulisa ukubona uthokozile Zazi uma ubona izilwane. Kukhona indlu yesintu kanye nendlela yokugqoka yesintu. Lokho-ke kusikhombisa imvelaphi yethu. Inselelo yethu yokugcina isifundo ngesihawu. Awu, Ncese Sipho, phakama woza ngikusize ukuthi uphakame usukume, Ncese. Uzazi-ke bekufanele akhombise ukuba usizo, ngabe isekhaya, ngabe kubangani bakhe. Okubalulekile nje ukuthi akwazi ukuba usizo emphakathini. Ngokubonisa uthando kanye nosizo-ke, Uzazi uqeda uhambo lwakhe lwemfundo futhi uvule isitembu segolide. Wenze kahle Zazi. Ukufunda kuyamangalisa uma sisizana, kusho incwadi yezimangaliso. Uzazi-ke usebenze ngokuzimisela, ngakho-ke incwadi iyavaleka kanti noZazi useyavalelisa kwincwadi ngoba kunemisebenzi yasekhaya ekumele makayenze. Ngiyathemba niyithokozele indatshana yethu yanamhlanje. Every book is an adventure waiting to happen. We have come to the end of our video. See you next time on Storytime with Zulu Mama. I will be bringing you exciting and educational stories every Monday. So please like, subscribe, and turn on post notification bell so that you will be the first to know when I upload a new story. Bye. See you next time. Thank you for watching.